Sanibonani ma ninjani? Ngizonixoxela nje le ndaba ngoba inini. Nakhona futhi ngikhumbula ngoba kuyashisa namhlanje kushisa kakhulu yabo. So sengiyakhumbula ukuthi mekushisa kuthiwa likhipha umkhovi etsheni. Mina ngeke ngawukhipha umkhovi etsheni, ngawusukela nje umkhovi etsheni ngawukhipha. Okay, shuthi ngelinye ilanga kakuvalwa ikole nje yabo. Kuyilezo insuku lezo kuvalwa ikole kanti ngizogula ngiphathwe chicken pox yabo. And then kufike umngani wami azongibheka. Umngani wami nje yena yedwa. Oh, before afike umngani ekhaya babelokhu bengisukela nje bengihleka bethi hawu nesifo seyinkukhu sekanje nesifo seyinkukhu yabo. Ingiphathe kabi lento ukuthi nginesifo seyinkukhu mina i-chicken pox ngempela ngiyalizwa negama lithi chicken pox isho ukuthi nginesifo seyinkukhu. Ngibuza ubaba ngithi baba ngempela i-chicken pox isifo seyinkukhu. Hayi no baba bangiphendule nje ngokunganaki athi awe chicken pox uyayizwa nje la chicken pox. Ingiphathe kabi lento ukuthi hawu mfethu yabo. Hayi ngakusasa ke kufika umngani wami ke afike ke kusasa ke. Hayi ngimtshela ukuthi mngani ngineplan la. Kuthiwa mina nginesifo seyinkukhu. So manje ngifuna ukuthi lesifo siphele kumina, ukuze siphele kumina kufanele siqale siphele ey'nkukhwini kuqala. Ngoba phela mase phela kumina sophinde siqale phansi ngoba iy'nkukhu kusho ukuthi isifo sazo. Hayi umngani ke hayi umngani usomaqhinga ke vela afike neplan fast umngani. Athi hayibo awu kahle bo uhlule into elula chatha lento le. Ngithi mina ngichatha athi cha chatha lento. Chatha lezi inkukhu zibe right. Uyazi umuntu megula uyachathwa. Asichatheni lezi inkukhu. Hayi nangempela sichatheke inkukhu sifaka sunlight sifaka amanzi yabo nje yonke le nto. Okay fine. Sisejaha inkukhu sisejaha ezinye sesichathile vele lokho kuncane okwamatshole sesichathile vela kubaleki kakhulu kona. Lezi ezindala ke zasihlule ezinye ziyanqofana. Sisejaha nje kusamnandi kanjalo. Sibona omunye umuntu esithathu enye ingane nje singayazi ayajaha nayo. Kumnandi sesiyadlala nje vele siyadlala. Okay fine. Le ngane ukuthi sekuyintambama ahambe kumngani ayavalelise nje yabo. Le ngane vele ingahambi ilandele mina iyongena nami ekhaya yabo. Inkukhu lezi zakamakhelwane. Uma khona uyathetha siyamsaba vele yasatshwa nje vele. Hayi singene ke ekhaya nalomngani. Ngimbuze igama lakho, uba igama lakho athi uMajojo. Mekhuluma nje ingane like uyabona ingane kodwa manje kube ngathi umuntu omdala kube yabo ubuso nje uyaqinile uyabona umuntu omdala lo. Hayi athi uMajojo ukhuluma nje athi uMajojo. Ngithi mina okay Mazoza sambeni songena ekhaya khona sizodla uhlalaphi. Hayi uMazoza ayizibe nje lokuthi uhlalaphi angangiphenduli lokho ethi la yabo angazi ukhomba. Okay singene endlini ngenza ukudla hayi uMazoza angadliki uMazoza. Ngithi mina Mazoza sidleni athi hayi ngifuna amashi asho kanje. Ngithi mina ufunani athi amashi. Ngifonela uma ngicela aphatha amasi phela umngani wami ufanele sidle nomngani wami uthanda amasi. Hayi ngisese ngiyeka ke nami ukudla ngizodla kanye noMazoza amasi. Hayibo guys mayifika umama phethe amasi nje futhi la makhulu. Bafethi jabule bafethi uMazoza jabule lengane le jabule hayibo nasekhaya sizixakeke ukuthi hayibo. And then bathi ke nje indlela sejabula ngayo ayasina uMazoza. Asina uma ubhizi wenza amasi kuyasina isikhathi ngisihlapha sekoshawo 8 kanje yabo. And uma akangibuzi nje lutho indaba kaMazoza uMazoza uqhamukephi ubani lona yabona nje nasekhaya nje akekho futhi ongibuza indaba yakhe akekho nje unendaba like nozoza yakho nendaba akekho nje ubuzayo ukuthi ubalo uzolalaphi lengane ayihamba ngani yabo. Asazi ukuthi uMazoza wayesiluthe ingane bafethe ekhaya asazi yabo. Noma uma uyathetha uthetha ngisho umngani wami mase ekhaya thothi mhlawumbe sekuyoshawa u6 athethe athi nje akahambi yabo. Kodwa uMazoza nje akazange athethe akazange abuze wabuza nje kuphela ukuthi uba igama lakhe asho uMazoza Majojo hamba Mazoza uzodlala amashi. Hayi uMazoza amenzela amashi uma hayi bafethu wathi mayeqeda uMazoza ukudla amasi into ayisina bafethu into ayisina uMazoza into engixoxa ekhaya futhi wonke umuntu uyabona ukuthi lento le ngathi uyayi-enjoy nami futhi ngiya-enjoy. Sishaya izandla simshayile izandla ncontsho guys sayenza leyo nto kwaze kashawo 4 ekuseni kwaze kuwasa golo kuqo sishayela uMazoza izandla ekhaya kuyacula siyamemeza futhi. Amsho nje umakhelwane babeyibuza ukuthi kwenzakalani ngoba nasekuseni basibuza ukuthi hayibo ebusuku sizwe shaya ingoma kabukabi la yabo. Abafethu uyasina uMazoza into ebhedayo kuMazoza aphinda yenze uyayikhombela ukuthi ufuna ukwenzela uba amasi meke wakhathala avela akhomba uma athi ufuna amashi uma umbone phethe
aphithizele umaye ukwenza amase ekhishini abuye nawo adle umazozo. Asimile njalo thina siyacula ngisho edla umazozo silosishaya izandla siyacula sishaya izandla siyacula yabo. Athi mayeqeda umazozo asina mayeqeda ukusina akhombe ngisho ubaba guys athi nje amashi athi baba ini athi ufuna amashi bafethu. Mina ekhaya ngangiletha umkhovu nje ukuthi washawa 4 mawushawa 4 salala sonke kawukhona ngisho umalume ke salala sonke no malume no auntie salala sonke. Umazozo asimazi ukuthi waphelelaphi ingxoxweni. Sithe sabheke lokho yathi yaqala uyakhuluma indaba kaMazozo ukuthi uphume phi imthathe phi. Ngase basathe ngiyachaza bafethu akekho ufuna ukungizwa ke manje. Ngase basathe ngiyachaza kavela ngingena nalo mama kamakhelwane weyinkukhu wazosho athi inkukhu sekufa amatshela akhe awu2 lezi ezinye izigwe meyidodoza zidodoza kuphuma namagwebu usezwile ukuthi mina bengichatha izinkukhu bafethu ngashawa ngashawa niyezwani ngishayela uMazozo ngashawela ukuthi ngichatha izinkukhu ke manje yabo. Ngashawa bafethu ngashawa kwaphela kwa chicken pox. Angiyazi nokuthi aqedwa yini chicken pox kodwa nje ngashawa ngabonisa iphelile kwa chicken pox inhlungu engangikuzona ngitshela yebo bafethu. So nje nigade ingane zenu zingafani nami yabo, zinganilethela abantu eningabazi nezingane ezidlala nazo kufanele nicheck guys nenze sure ukuthi izingane enizaziyo zakamakhelwane otherwise nani nizoba noMazozo wenu yabo. And yayithi mayikhuluma ethi majojo isheshise ethi majojo ethi ufuna mashi izona izinto ezisho okunye umbuza wengakuphenduli futhi nawe ungabi nandaba nje ugcina ungabanga nandaba. Kodwa nje uMazozo wangila ngashawe kuzobe namhlanje kathiwa nje wena ukhipha umkhovu ukhipha etsheni angipha umkhovu etsheni ngawulethe ekhaya ngithi angizange ngiwukhiphe uMazozo. Ayi ngivele ngishawe kakhulu mengathi akena umkhovu uMazozo ebafethu. So nje nigade Lalelo wami le video isicelelwe ngenhloso yokufundisa noma ngenhloso yokuthi ezinye zezinto ziyenzeka kodwa kunganaki. Kungenzeka ke mhlawumbe wabhekana nesimo esifana nalesi awusilandisi ukuthi ngempela kwakwenze njani wena ukuzobhekana nesimo esifana nalesi. Abanye abantu banokusho bethi babanjwe izipho noma ke bahambe nezipho kwaze kwasekuseni ngempela uthola ukuthi umuntu uvuse ekwebhekile indawo kade ehamba kuyona ngempela akasayikhumbula ukuthi bekuyindawo ekanjani. Indawo yangakini awusilandisi ukuthi inabuphi ubungozi njengoba ke usisi esho ethi yena umkhovu wabo yanawo engazi ngokuthi ke kade eyidlalela njengobungane njengoba kade beyidlalela. Ngiyafisa ukuthi ezinye zezinto kube ukuthi kule video uyitholile imfundiso noma khona okufundile ngale video. Ungakhohlwa ukungifollowa kwenza ukuthi uyilike ivideo bese uyasubscribe ukuze njalo mase kufaka ama video ube wena oqala othola i-notification. Hlangane kwi-comment section nakwi video elandelayo. Siyabonga.